itamati sauce mngani. Itamati sauce. Yo, yangihlanyisa. Ayikwazi njalo ke mina mngani. Ngiyakubona idla anything with itamati sauce. Yazi imphila ngayo. Mngani itamati sauce engaka kodwa uyawela engaka. Yo, mngani. Yo, yabona into Nandi izwa. Ngani ngihayithi mina izwa. Ngihayithi. Asho ngiyamisa out. Lawa itamati sauce. Ngiyamsana nomqe yenzini. Ngiyamdanja. Okay, ke mngani nama sikona sithi plate lakho. Thank you mngani. Ngiphi itamati sauce? Itamati sauce. For in manje. Kanti ngidle ngetamati sauce. Ngidle ngetamati sauce. Ngiyakwazi ukuqeda amakhikha lawo ngetamati sauce. Iphi? Mngani itamati sauce la endlini uzoyiqeda. Yazi ukusela incane kangakanani imihlezi iqeda uwe. Mngani ngiphi itamati sauce tu? Ngiyakwazi ukudla amakhikha lawo ngetamati sauce. Please cela ukuthi ngiphi. Thatha ungayibhutshuzi. Kanti uthela wami impela amakhikeni. Ngizoyithela cela ukuthi ungangijaji tu. Cela ukuthi ungangijaji. Anomntwana. Beka lo mntu uzigcwele itamati sauce mngani sis. Yabo amnandi amakhikha lawo. Cela ukuthi ngiphi juice. Thatha. Thank you mngani. Hayi mngani senza nje manje. Mngani mafaka itamati sauce ejuzini kuzoba easy ukuthi ijuice ukwazi ukuyidigest. Damele ufake itamati sauce emajuzini. Yahlanga yabona into leyo angazi ukuthi bizwa ngisho. Hayi. Ngizoba lakho mngani. Tangani. Yo into engilambe yona. Yo yes. Senzani ke manje? Yabo ngifaka itamati sauce. Phela mangafaka itamati sauce sithoba la mina ngingeke libe mnandi.